kwabo abayogijima bekufuna ukukolwa kwabo. Indabankulo. Ukhulumayo inkosana yaseMambatheni eNyukhasela emfudumalo ngaphansi komshumela uMbatha. Amen. Sebesukile ke abafowethu bayibeka indaba ngizizwa nginosizi ngoba angiphiwanga ishumayeleni. Manje ngiyabezwa bayakhuluma ngiyasho ukuthi ngenhliziyo ayikho into engizoyisho mina engadlula bona kodwa into engiyazi ukuthi ngizobhaza ngoShembe. Amen. Ey'nyangeni ey'mbili ey'ndlulile ngangikhuluma nomunye ubhuti esijwayelene naye isanda nezwe ethi sibancane kangaka siyamazi uShembe. Ngabe ngimphikisa ngathi cha mina ngimazi. Wangibuka ngenye indlela ngoba vele ngiyasonta wathi kanjani ungamazi uyezwa indlela abantu abakhuluma ngayo esontweni. Ngathi kuye usizi lwabanye abantu lolo mina angingezwa lutho yize ngikhulele la ekhaya kodwa ayikho into engasho ukuthi uShembe wangenzela yona engingafakaza ngayo phambi kwabantu. Ekukhuleni-ke ngangifunda ngisakhumbula esikoleni kuzobe lo suku ngiphuma ekuseni imoto ingilanda ngo5 ngaphuma ekuseni ngathatha konke ngoba ngangimatric. Ukuphuma kwethu silanda ezinye izingane-ke sesiye esikolweni mase singena phakathi-ke kwemoto sesihamba sisuke kwenye indlu kwakungathi umqansa imoto yehlele. Udriver imoto yona yayihamba ku-right nje mihla namalanga sihamba naye kodwa ngalolu suku sathi mesehla emqanseni ngiyakhumbula ngangifake nje ama-earphone ngilalela umculo ngabona udriver mayehla imoto egxoba ibhreki. Angagxobeka le bhreki elokhu egxobile sekubonakala ukuthi angeke iphele kahle le ndaba namhlanje. Wathi egxoba kanjalo wadonsa ibhreki yathula imoto. Ngiyaqala nokuyixoxa le ndaba nabazali bami ngazi ukuthi bayazi ukuthi kwenzeka ingozi kodwa okwenzeka ngaphambi kwaleyo ngozi abakwazi. Bathi eseyidonsile i-handbrake ingami imoto sekubonakala ukuthi akukuhle. Yathi mayifika ku-intersection yashayisa iCorolla. Ukushayisa kweCorolla yathi siyongena ebondeni. Ingene ebondeni kugcwele ingane kule moto manazana ukuthi. Ingene ebondeni ngiyakhumbula ngabona umngane wami ehleli phambili uFrancity ngambona ejika. Ngabona iwindscreen iphihlile. Ukuphila kwiwindscreen kwakusho ukuthi siyashayisa. Ngenhliziyo ngavele ngathi Shembe ngicela ungisize. Ngathi mangiceda kusho kanjalo sathi mase sishayisile badlula imizuzu embalwa ngaphuma ngiphila. Abantu bekhala izingane lesasama zikhala nangaphuma ngihleka ngisho ukuthi mangithi weShembe ngicela ungisize ngiphuma ngiyaphila akekho umuntu onayo leyo nhlanda emhlabeni abanye abayiboni. Ngiyaqala ukufakaza ngoShembe ngisho ukuthi uShembe wangisiza ngoba uma wayengathandi kwazuvela ukuthi ngabe kwakuphela kwempilo yami semncane. Bathi bese yenze kanjalo sathi mase singenile ke ebondeni sesiphuma sengixoxa nomngane wami nginalento yokuthi hayi sesiright sengibuza ukuthi kulungile konke yonke into right. Mase ngicela ukusho ukuthi sangena ebondeni sangena endlini yakhe lo mama kwakuyi-complex nje lokho sasikushayisile. Sangena nje sitting room nje impela. Waphuma lo mama wasibuza ukuthi sonke siright wafonela abazali. Ngiyakhumbula ngathi mangifonela uma ngithi ma sesishayisile wavela wadrop ifoni. Wadlula noma 10 minutes 15 minutes ngabe ngabona imoto yasekhaya isifika.
Angifika kuphuma ubaba nomama. Ubaba ngiyambona kagamile nasekhaya futhi kwakuyi emergency ngempela. Bathi bengifika lapho bese befika watholisana ukuthi mase kukhulunyile ukuthi kuzenziwa kanjani. Watholisana ukuthi lo mama esingene endlini yakhe wayefunda noma university ngo2000 ngingakazalwa nami. Ngamangala ke sengidlula lapho uShembe uNkulunkulu bana manje. Ngicela ukusho lokho angifuni nokubeka unyawo emuva. Kulonyaka ngoFebruary ngaba nenhlanhla yokumbona uShembe. Nganikela kuyena uyothenga isipho ngoFebruary. Ngiyakhumbula ngibona umusa kaShembe singene ezitolo. Ngiyakhumbula ngangigqoka iskipa seKaizer Chiefs. Ngathi ngigqoka iskipa seKaizer Chiefs. Yangibuka inkosi. Mangixoxa kubaba le ndawo yahleka. Ngisho ukuthi angiphendulanga ngave ngabheka phansi ngoba ngazi ukuthi uNkulunkulu wayisindisa impilo yami. Ngaba namahloni ngabheka phansi. Ngisho ngenhliziyo ukuthi yebo baba iKaizer Chiefs iqembu lami. Nganikela ke baba isenikelisa wabeka nje isikhwama kusa gift bag sanikela ekhaya. Ngakhumbula ngenhliziyo ngaqala nganikela ngathi baba ngicela ungigcine ezifundweni zami. Ungibusise yonke into engiyenzayo. Ngicela ukuthi njengoba ngizoya enyuvesi ngiqala izifundo zami ze-IT kube nami. Ngiyayiqhenya ukusho ukuthi uNkulunkulu waba nami ngisenza first year kodwa ngiphasa kahle konke kuhle nje esikolweni. uShembe loyo. Nasesikolweni nje ngangibona ngangiba nokungayiqheli ngoba iNazaretha ngoba uNazaretha udibulelwa phansi. Abangani bami bengibuza bathi awuboni ngani ngithi hayi cha ngiyayikhulisa. Hayi cha ngiyayikhulisa. Kodwa ngibe ngazi ukuthi ngalolu suku oliyofika ngiyosho ukuthi uShembe uNkulunkulu ngiyiqhenye nje impela. Amen. Wangibonisa uNkulunkulu wathi ngakhumbula enye intshumayelo eyashunyayelwa ethi uNkulunkulu uma ungiphika phambi kwabantu uthi mawusosizile ungibiza ngenze njani. Ahlala nami lawo mazwi uselangalelo la ngabona ngathi uNkulunkulu mawungibuza ukuthi ngiNazaretha yini ngiyokuma phezulu mafanele ngide ngiyogida. Ngabona lapho ukuthi uNkulunkulu uShembe simkhonzayo ukhona futhi unathi. Sengibonga nje wonke amathuba awanikeza umndeni wami izibusiso engiyibona engingayiboni. Wonke ngibonga ngingaboni. uNkulunkulu usise nezulu. Indebenkululu.